kuzo zonke iy'ndawo lapho kuthe khona kwafinyelela khona lolu hlelo oluhle kangaka. Gama lami nginguSithembiso ngikwaKaNdlozi. Ey'shisa engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. Indidi ezinkundleni zokuxhumana wembuleli kusabalala isithombe sowesifazane ofana ncamashi nomculi kamaskandi ogama lakhe linguKhuzani Mpongose. Lokhu kushiya abantu bebambe ongezansi besho khona ukuthi uKhuzani akakhulume iqiniso, akusikho ukufana kwabantu lokhu. Mbukeli uzokhumbula ukuthi ezinyangeni ezedlule kwavela intombazane ezinkundleni zokuxhumana efana naye umfaka Mpungose isho khona ukuthi uKhuzani ungubaba wayo wayelaxaza emfaka okuzalwa, kodwa idlamlenze yakushaya yakuchitha lokho, yathi yona akayimazi lo ntombazanyana. Mbukeli mningi-ke imibono yabantu ezinkundleni zokuxhumana, kanti uLoyanda uphamule wathi usisi Khuzani phela lo, kanti uSikholiwe Mazide uthe yena iwele lakho uqobo, kuthi ushoda ngayo igap nje phakathi kwamazinyo kuchaza abantu. Angazi mina Mbukeli, ngizocela ubeke uvo lakho kwe-comment section mayelana nalolu daba, ebese ngikubamba kwenye video elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.